khona umbuso wezulu uza kufaniswa nezintombi eziyishumi ezathatha izibani zazo zaphuma ukuyohlangabeza umyeni. Amen. Fanekiso wezulu faniswa nentombi ezilishumi. Amen bazalwane. Amen. Ezathi mangabe kuza umnyeni bazalwane zathatha ibani zazo zayohlangabeza umyeni. Namhlanje azi ukuthi umuntu omusha uzeleni la bazalwane. Nazi intombi ezilishumi. Sizozwa ngalezi intombi ukuthi mawuhamba ukuthi kwenzekani kulezi intombi. Ngoba kulezi intombi bazoba khona benza kahle, kuzoba khona futhi abenza kabi. Sifuneke enhlizweni yakho wena ukuthi ukuliphi ibanga leintombi ezisihlanu ezinye zisihlanu. Kepha eziyisihlanu kuzo zaziyiziwula neziyisihlanu zazihlakaniphile. Amen. Ezisihlanu kuzo zaziziwula, ezisihlanu kuzo zihlakaniphile. Namhlanje ngisho sekholwa sebekholwa abantu, ngisho intombi zingakholwa kukhona ezihlakaniphile khona eziziwula, ngisho nani nje nikhona khona ithing ngempela. Amen. Ithing yilenza singazi ubushabazo ukuthi buyini. Ukuthi noma sayitshelwa ishunyazwa ngevangeli nango Jesu agcina intombi, kodwa zona zibe ihlula umjolo. Singakwazi nokuvuma ifeba phakathi esikoleni. Amen. Nibuye nizosula umlomo. Engathi niyakholwa kanti anikholwa. Idwa yini mantombazana? Akaze ngididwa yini. Ngoba uyabona mawusindisa unoJesu, abafana basondele ngisho ukusondela. Ulandelwa abafana kangaka nje bezoyiphula. Mawusumbona nje isidudla ingavumi imvelo wayitshela umama wakho. Ngoba lo mvelo le wayithatha wayilahla kwalasha. Wazalwa kabusha. Ngoba ubona kwelinye nje ubona nje enkonzweni ezithile sekuze kuphuma izingane ezifana nabafundisi. Imvelo. Amen. Ukuthi wakhula yena ethanda idudla. Amen bazalwa. Manje masebedilesa bonke laphana nobaba nomama isidudla mase sithi eselele yena kanje eselele kanje phansi kwesidudla. Yabona masebedilesa bekumoya wena. Akutshela mina yo prophet mina. Amen bazalwa. Wena uzuzudlaiva futhi umoya abantu kanti wathi isinqe sesidudla. Amen uselele kanje esidudla. Nesidudla naso siyezwa ukuthi akakho umoya lo. Uselele usesekhimbali. Awuthi nami ngithi. Ngitshela ngamasonto mina. Ingane yakhe emlindelweni. Sokulindela ingane nje imhlola nje. Abantu abadala basayimlindelweni, izingane ziyalindela. Kanti azilindeli ingane. Kwakushonwe lapha enesto yami ngemva komuzi wami. Hayi. Siyahlabelela. Wathi uMongcwele usukuma ukuthathe isitulo ulungise istock nonsensini. Usukuma ngathi ebusuku ngo-12:1. Manje lezi ezinye mayihlabelela kakhulu, enye igroup sisemva kwendlu. Kundlalo amakhadboard la. Kundlalo lezi amazibona ukuthi lezi sezihamba zihlabelela kakhulu zivala ukuthi ungezwakala ukuthi seziwuhafu. Sihlabelela nabafana bakhona kucula wesonto hayi into okudlala. Ngelusile wesibhiliva ngelo wedwa nsizwa. uDavida waphila ubunsizwa eyedwa ehlalela usile. Kwathi kuqhamuka izingonyama wabhekana nazo. Azange aqalaza abantu wabhekana nazo. Lithi wayibamba ithi zodla izimvu zikayise. Ithi wayihlephula umlomo eyedwa engekho uyise engekho unini. Bhekana nesono wena usihlephula ikhanda isono. Bhekana neinkanuko wena uyihlephula ikhanda inkanuko. Kuyinsizwa uthi Goliath uzoyidela inkani. Mina ngizokushumpula intamo Goliath wafebe. Goliath wayinkanuko, Goliath okufisa abafazi ngiyinsizwa. Ngoba noma ngathi ngiyakholwa ngithi nginoJesu kodwa phakathi esigujini senhliziyo. Bangaka abafazi, bangaka abesifazane singaka umjolo. Davida babekwazi nokuhlephula amabhelo ngoba babengafisi lutho. Babebheke esihambelweni ezulwini. Amen. Sasazile izinsizwa ukuthi sizinsizwa thina. Umuntu esibhekene naye thina
giant ngaphandle kodwa thina sibhekile thina uGoliath ongusathane thina Bingelele obaba bami abafundisi bami abagcotshwa bemfihlakalo. Bingelele umamfundisi bami abagcotshwa bemfihlakalo. Bingelele obaba. Amen. Bingelele umama, ngibingelele insizwa, ngibingelele intombi. Amen. Namhlanje singazi insizwa nentombi kodwa ke ngoba ezulwini ikhukho othandayo. Namhlanje uthi umhlabeleli ngezinsuku zobusha bakhe. Athi ngimfumene olikwe. Athi kube ngamfumana ngimusha. Hey Nkosi yami hey kodwa akusena ndaba. Ngoba sathola uJesu bazalwane. Asakhali kakhulu. Ngoba lokobusha nje mina ngiyabenza. Angina nkinga ukuthi ngisalukazi uke ngitswa yini. Amen bazalwane. Nasayintombini nje ngiyafika. Amen bazalwane. Manje ngikhala ngibuye nganene. Bazalwane sikhona ke bazalwane sijahile futhi siyahamba. Yikho singadedeli nje into eyiningi saya kwenye inkonzo futhi uze kwasho abafundisi bami bathi sishaya inyoni ngamatshama ngaki sishaya inyoni ngamatshama kuyasetshenzwa kuyasetshenzwa ingakho manje kufuneka nifunde ukuthi mawunika ithuba nje shawu dedela abanye shawu dedela abanye. Amen bazalwane. Kanjalo ke ngani zenkosi yambonga uNkulunkulu sesifikile kule khaya bazalwane kudala sifisa ukuthi size bazalwane kodwa uNkulunkulu namhlanje kube kuhle wasihola bazalwane safika ekhaya likababa umfundisi wethu bazalwane. Sizovula ibranch yasematsheni wehla ku round bazalwane wahlala kini bafundisi lo round lona ngazi nomphahle emaceleni uneyingotho phezulu kodwa awukabi natshani. Jesu awukaflelwa wehle khona la kini ke bafundisa uround na ngamapala mila kwaflelwa ke ndoda uround. Haleluya. Lokuphahleka ngiboni nje kahle ukuthi kuphahle kweni lapha kodwa uround umile. Amen ke bazalwane awudingi ke lo round mawusumile ukuba uzofaka amatshe nodaka ufake nesihlabathi ufake namaphepha ufake nezibi. Uzokutshela uNkulunkulu ukuthi wakhe ngani lo round. Ulalele yena uzwe yena. Amen bathandekayo. Amen bazalwane. Fanele ke bathandekayo uconnectane nampo baba. Nibuze bazalwane. Nibuze yazi kukhona ibandla esilivulile eDavidton. Basifonela izolo bathi bayoqala inkonzo kusasa. Bathi sibhaleleni ukuthi mani qala enkonzweni yenu niqala ngani ngoba akufanele bafundisi njoba nikhona nje emabranchini kuba nina nikhonzisa ngenye indlela nathi sikhonzisa ngenye indlela. Ingilosi ekhishwa lamatshe ezulwini yodwa. Amen.
Amen. Ayisufika ngapha ifika kuseyinkinga, ifike ngapha ifika kuseyinkinga. Ayifiki ithokoze kuyo yonke ematsheni ukushaywa izandla. Ematsheni kuyagidwa. Msana ukwenza haleluya nje nime nithi yezwa. Ematsheni ukhala isibhakela. Bosha usathana. Amen. Funa ningifunze phela ngoba mina nanku umlenze owawuphukile waphila. Manje wathi ngokukhahlela nomlenze ngide ngatshelwa uye. Noma ngathi umZulu yini kodwa mina ngase ngiphelile ubuZulu ngase ngiyileti. Kodwa wathi shaya nomlenze wena. Wathi shaya nomlenze wena. Wathi shaya nomlenze. Amen basaba. Manje ke ngani zenkosi sikhona ngokungaphuzi kakhulu. Bazalwane sifunde izwi lazi iBhayibheli lamphela. Amen bazalwane. Engane ngisenkosi ngibingelele abafundisi bami abakhona phakathi kwethu. Amen. Nomfundisi wami bazalwane. Amen. Nomfundisi wami futhi ubaba lona bazalwane siconnectele kakhulu. Sathi sifikile la eThekwini nje wasilanda. Sayohlala kwakhe salala kwakhe. Hawu basilanda la se-airport benza yonke into bazalwane ngokuthi siconnectene nje saconnectana ku-YouTube bazalwane. Manje yonke into ayenzayo ngiyayazi nami yonke into ayenzayo uyayazi. Sengize ngisho angazi ukuthi nilamana ubani omdala. Ayishiwo hambe iminyaka ebandleni wayokuqhakatha bazalwane. Angazi ukuthi ubani omdala Nkosi yami ngoba kodwa ngizothi ubaqhiliza ngoba ngasho kuqala ngathi ingane yakwethu yena sengibuya la kumama wakhe. Kale sikhuluma nomama wakhe enhle kulezi insuku. Ngicosho njalo ukuthi baqhiliza omdala kuwe. Amen bathandana. Amen ngani zenkosi. Ngibonga kuNkulunkulu. Wena uzoswela nje namhlanje. Uyalithola iwele lakho kanti nina ninjani nje. Uyalithola nawe iwele manje futhi nawe. Nikhathela wanonile. Nisika wanonile nina nobabili nina. Amen bathandana. Siyabonga abazalwane ivangeli esalithola lamatshe usakhamisi. Sifica uxakekile nomfazi wakho nendoda yakho. Sitshela ukuthi ivangeli masuthatha uJesu usakhamisi. Ngoba sitshela wena mfazi sithi wena mfazi phela thobela indoda yakho lisho njalo izwi. Angithi usindisiwe. Angithi uyakhona. Manje indoda uyithobela ngani ngoba uyakhona. Usho kanjani ukuthi uyakhona ungakwazi ukugcina izwi lenkosi? Usho kanjani? Amen. Lithi thobela indoda. Uyathanda uthanda indoda uzoyithobela. Afuna abantu bazokhuluma ngeni mla ekhaya kanti ipowe. Amen. Amen bathandana. Ingilosi singajabule ekhaya. Amen bathandana. Manje ke bazalwane kufanele ukuthi nobaba abazalwane athande umkakhe. Ehene ke bazalwane kuphume imvelo yokuthi mawusumbona nje isidudla ingavumi imvelo wayitshela umama wakho. Ngoba lo mvelo le wayithatha wayilahla kwalasha. Wazalwa kabusha. Ngoba ubona kwelinye nje ubona nje enkonzweni ezithile sekuze kuphuma ingane ezifana nabafundisi. Imvelo. Amen. Ukuthi wakhula yena ethanda idudla. Amen bazalwa. Manje masebedile sabonke laphana nobaba nomama isidudla mase sithi eselele yena kanje shayi eselele kanje phansi kwesidudla. Yabona masebedile sebekumoya wena. Ngithi wawuthanda. Akutshela mina yo prophet mina. Amen bazalwa. Wena uzuthi hayi bafuna umoya abantu kanti wathi isinqe sesidudla. Amen uselele kanje esidudla. Nesidudla naso siyezwa ukuthi akakho umoya lo uselele usesekhimbali. Awuthi nami ngithi, awuthi nami ngithi, awuthi nami ngithi. Ngitshela ngamasonto mina. Kwathiwa khumuka bonke umuntu. Kwathiwa khumuka mina bazalwane uNkulunkulu wangisiza ezongiphalela ivangeli engithuma. Wakhumula mina ukuthi ungunkosikazi. Mina ngayihlelela nje lapha phakathi kwenu. Amen. Waqoqa futhi amadoda angizowatshela indaba zayo. Ngizazi mina ukuthi ungunkosikazi. Wakhipha nje uNkulunkulu lokho wakhipha. Ngangihamba namadoda mina ngisuka eGoli ngiye eNkivani ngingedwa ngowesifazane ngihlale phakathi kwawo. Alawulwa yimi futhi ngwatshela ngithi manje sesohlaka nengozi uNkulunkulu athandaze ehlani madoda sithandaze. Haleluya. Mayine sona futhi ngikhipha emontweni
thoza la yimi imoto phuma ngivumzono mina salofu bangikhipha uNkulunkulu ukuthi ngithi ngumfazi ngithi ngiyini yikho nje ngohola leli bandla ngoba makufika intombi futhi ngiyintombi ngoba yikho intombi into engangihlula ngayo njengoba nizela nje nijolela ama boyfriend ena ya WhatsApp anikuphi manje kodwa nikhona la uhambe kahle nawe uhambe kahle khona la uzobona ngani uyabona nje uzobona ngani makuthiwa kuyajatshulwa la ngeke umbone jabula leli lasematsheni phela ngeke uzenzisa kulolela abafana mina bami engibazalayo bafundisi ngibashiyile ngibashiye ngithatha imali kaNkulunkulu mina ngibhadalele into engazazi ukuthi zimi kuphi ngeke ngihlale ngemali kaNkulunkulu amen bathanda ngoba shiya ngayihambela amen basala ngoba uzobathatha laba bantwana babakho umfundisi babakho mzalwane usathana abadalule ehambeni ukuthi bayilento amen ngoba mawungafuna amafoni abo nje into ongayithola izimangalisa amadoda efoni sizwile ukuthi neThekwini hayi kidedi phelezela ubabami nomama ngizabuya ngela ukuthi sizobuya Sunday Monday sizobonana usho la ma unomntwana ola enkonzweni engafakaza akuhlale naye phansi umbuzo ukuthi ubanjwe yini engagithi engajabuli kuphi la ijabula khona haleluya kukhona la ijabula khona amanzi namafutha akuhlangana phela thina kudala sikhona la ivangeli lasematsheni sigijima nazo yini babethi yini amakundana uyo sebeyafakaza manje namba abafakaza sebesindisile athi ngisasemakundane ebahle samakundana sebahle amen bazalwane kwelinye isonto ngake ngaya abazalwane uma bebe ungayivumeli ingane yakhe emlindelweni sekulindele ingane nje imhlola nje abantu abadala basayimlindelweni ingane ziyalindela kanti azilindeli ingane kwakushonwe lapha enesto yami ngemva komuzi wami hayi ziyahlabelela wathi uMongcwele usukuma ukuthathe isitulo ulungise isitock nonsensile usukuma ngathi ebusuku ngo-12 manje lezi ezinye mayihlabelela kakhulu enye igroup sisemva kwendlu kundlalo ama-cardboard la kundlalo lezi amazibona ukuthi lezi sezihamba zihlabelela kakhulu zivana ukuthi ungezwakala ukuthi seziwuhafu zihlabelela abafana bakhona kucula wesonto hayi into okudlala shaya wesonto ngimile ngiyabukela ziqede lezi zibuyele kuzeleza zifika lezi zihlabelela kakhulu zibuye lezi kade zila hambisa ingane yakhe emlindelweni uzobona ongifisa uNkulunkulu esikwathi ulunguze ubona ngabuka ngathi hey kanti kunje ngeke ngizise emlindelweni ezami ziyolindela mina ngalindeli amen bazalwane manje size enkonzweni yabasha abathandekayo sizo abasha angathi abantu abapha abantu abasha bakhona abantu abasha siyabonga babekho haleluya siyabonga babekhona sisheshe bazalwane sifundise lenkosi egameni lenkosi uthando nje bazalwane olumangazayo nje esesathola abafowethu sathola odade wethu sathola konke omama abangenamama bayabathola labazalwane abangenabo odade wabo bayabathola kukhona konke kwaJesu ene kwaJesu bazalwane ukuthola mahala angivulele nje lapho incwadi kaMateyu 25 ake simuzwe nje lo Mateyu 25 ukuthi usiphathele namhlanje Baba egameni lika Jesu siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele sadumisa ngezwi lakho baba wethu namandla wonke kule mini baba wethu ongcwele sinikela kuwe Nkosi elehlile phakathi kwethu khuluma ngalo Nkosi phezulu ngekazi yakho uNkulunkulu egcwalise ngamandla amoya ngcwele khafuna umlilo phumisa yakhe lo mlilo Nkosi ikebe sikahle ngothi zombili kuthi wonke imisebenzi nezinyazo zonke izizinto zesitho sathana
luwenze umsebenzi abantu buyele emva lambatha babothongcela ngikhuzo zonke imoya emelene nokulayela kwezwi lakho Nkosi uJesu ngegama lika Jesu nikela ngokuwe in the mighty name of Jesus Christ size Nkosi litshele libe saliphila ngoJesu Kristu Nkosi ephila amen. Siyabonga bazalwane, ngiyaxolisa isitulo ngane zenkosi. Ngithe ngifika ngila ekhaya, hey bazalwane ngingena nje. Angiklina umoya ngcwele wangiklina kwathiwa lala phansi ngalala. Ungena inkonzo nje ngilele. Akangiklina umoya ngcwele kuthi manje nje la. Ngathi ayingiletheleni ke ibazalwane, hayi ngoba ngiyingcono ngane zenkosi. Ukhona okubabayo la ngiyaklinwa. Ngathi ngiyacela impela siphume kanzima kodwa ke hayi ukuthi ngoba ngiyingcono bazalwane lezo sithi hey awuthi ngihlale kokuthi ngoba hey yaklina kumnandi bazalwane ukufika ekhalo kaNkulunkulu ulindelwe izingilosi sizoklina kade ngibiza umama la ekhaya ngithi ozobona ukuthi ngiklinwa kanjani ngambizi ngathi uyabona emzini wakho ufika wathi ufulalela uNkulunkulu ungaphiki nabantu wekipi wathi uNkulunkulu nje awuthinti lutho ugibele embedeni uyalala bavutha nina nivutha nithi uyomoya ngcwele muyeke umuntu alale hayi thakathanda izinto mina ngigijima ebaleni mina ngishaya izivalo mina angithi wena uthunyelwe lonto ngoba nawe uyoba necala uma usugijima ebaleni usugijima usubophe abalele beka nje balele mina ngiyagijima abakholwa basebenzi labantwana bakaNkulunkulu uNkulunkulu uyayihlelela ematsheni bazala lekukhona umzalwane omunye bengizoza naye umzalwane guququ akasisi kanti lekushiwa iviki lonke kuthiwa thatha umem ngithi oh umem ngiyamazi uyithandela abazalwane bakhe ngeke avuma ukuhamba nami ngoba mina ngiyathetha amen bazalwane kodwa last minute mase kuthiwa kuyahanjwa lo mzalwane uthi akasisi ngathi gijima lolanda umem kanti umem uyena othunya ukuzolwa lempi yaleka kuze kwasabazalwane kwasa egijima la ibaleni mina ngaleso sikhathi egijima ebaleni ngilele embhedeni ngiyaklinwa angithi kunjalo uma naye egijima ebaleni yathi omama ngameli basola kodwa bakholwa awubheke ngilwa namadimoni yenu le okwakhe lokho fundani bazalwane uNkulunkulu mayishinto kwelalela usubheka omunye ukuthi wenzane ngani khulunywa kuwe Jesu amen beka nje mina angilalela mina bebehuqa ubuthongo nje belele bona abakholwa angithi bekuzuke kuwe bekuzuke kimi amen babiza umama la ekhaya sengathi mama uzobona ukuthi ngiklinwa kanjani ngiklinwa nasendlwane ezinzima kakhulu ngiyaphila nje manje ngiyaphila manje ubuwiki nje ngoba ngidonswe kakhulu sengithi ngiletheleni lesitulo ke ngihlale lesitulo hayi bazala ngoba igxeka nezitulo bathi abantu kodwa abantu bathi ungabheka lesitulo nje usuthi niyabona ke ngishumayeleni ivangeli bafundi ungabheka lesitulo sinani ngoba isitulo iplangwe lenkosi lele lakho emhlabeni amen angihleli kuso ngoba ngidlula bazalwa nobaba bami cha leso simo sengithi angihlambuluke njengaleyo mfana lo ufaka isigqoko nje bazalwane ipantsula leli balishaba ligenga ekhanda ingozi manje ziyabanda makubanda ziyabanda makubanda ke ngathi oh ematsheni akufundiswa indoda ithondoza igqoka isigqoko hey bawuhlukane lezinto wena ngoba ziyakuvimba igqoko kuba usezwa kahle uJesu nje usubheka isigqoko awusezwa kahle uJesu usubheka lesitulo uzayikuthwa funda 25 mina ngiyezwa sithi sihloko ngokukaMateyu 25 umfanekiso wezintombi eziyishumi khona umbuso wezulu uza kufaniswa nezintombi eziyishumi ezathatha izibani zazo zaphuma ukuyohlangabeza umyeni amen fanekiso wezulu ufaniswa nentombi ezilishumi amen bazalwane amen ezathi mangabe kuza umnyeni bazalwane zathatha ibani zazo zayohlangabeza umyeni namhlanje azi ukuthi umuntu omusha uzeleni laba salwane nazi intombi ezilishumi sizozwa ngalezi intombi ukuthi mawukhamba ukuthi kwenzekani kulezi intombi ngoba kulezi intombi bazoba khona benza kahle kuzoba khona futhi abenza kabi sifuneke enhlizweni yakho wena ukuthi ukuliphi ibanga leintombi ezisihlanu ezinye zisihlanu verse 2 kepha eziyisihlanu kuzo zaziyiziwula
neziyisihlanu zazihlakaniphile. Amen. Ezisihlanu kuzo zaziziwula. Ezisihlanu kuzo zihlakaniphile namhlanje. Ngisho sekholwa sebekholwa abantu ngisho intombi zingakholwa kukhona ezihlakaniphile khona eziziwula ngisho nani nje nikhona khona ithing ngempela. Amen. Ithing yileza zingazi ubushabazo ukuthi kuyini. Ukuthi noma sayitshelwa ishunyazwa ngevangeli nango Jesu agcina intombi kodwa zona sibe ihlula umjolo singakwazi nokuvuma. Mina ngazi ukuthi bazalana ivangeli uye ulibonele yabo nje lengane yala ikhama ikhuluma ngabe senakholwa nonke ngoba ngabe nizana kithi nizothi cha ngifuna ukufana ubani igama lakhe ngifuna ukufana noLangelihle ngifuna ukufana nobani ukhale uNkulunkulu uthi na insizwa nangu ubhasi uthi wabona kuYouTube wathi ngifuna ukufana nabo nombulelo noSandile nontombazana wathi ngifuna wafika ngempela. Yes, Lord. Namhlanje nangu shunyazwa nguye. Amen. Nina nisabona nje nale futhi ingathi sesikoleni. Nifeba phakathi esikoleni. Amen. Nibuye nizosula umlomo. Engathi niyakholwa kanti anikholwa. Zikhona ihlakaniphile futhi. Ayifana nayo lo ntombazana lekhaya eliphila phakathi esikoleni. Ayifana nobhasi abaphila khona e-university. Ukuhlakanipha lokhu kuphila ivangeli uyinsizwa, ukuhlakanipha lokhu kuphila ivangeli uyintombi, ukuwula ubungaphili ivangeli. Amen. Njengoba uliphila nje uyazi usuku. Njengoba uliphila nje ivangeli futhi nakuwe liyazi usuku. Akekho umuntu ongazuvuza ngomsebenzi yakhe. Owenza kabi uzovuza ngomsebenzi yakhe. Owenza kahle uzovuza ngomsebenzi yakhe. Amen. Awuphinde ngisho. Kepha eziyisihlanu kuzo zaziziwula neziyisihlanu zazihlakaniphile. Qhubeka. Ngokuba eziziwula zithatha izibani kaziwaphathanga amafutha. Haleluya. Eziziwula abazalwane ziphethe izibani kodwa amafutha wasekho. Ubuhlungu bentombazane abazalwane ihamba ididlizela iyinhle igqoka kahle kodwa inamafutha. Amen bazalwane. Amafutha ayo ayiphelele iphathi iBhayibheli ngesonto yenkonzweni. Amafutha. Sikhuluma ngamafutha antombazane thina. Uthiwa wena ungacabanga amafutha uphalafini wasibani. Ngikhuluma ngale mafutha uwe. Amen. Uthiwa ezihlanu zihamba zisiphethe isibani kodwa amafutha wekho zihamba zithi thina sizintombi njengoba nisuke nje emazweni ngamazwe nizela nithi sizintombi kodwa amafutha wekho. Amafutha futhi hey nangifica kahle sengikhukhile nangifica kahle hey nangifica kahle futhi sengikholo mina ngingahamba leli vangeli ungathi angikholwa ngibuke ninisho ubala nje uthi ngehlale nalo mama kube nafika kuqala mina bengibabiza manje abantu abasho ngidlala nonke la phansi napa bangakutshela nabo ngithi nawu phansi amadolo phezulu ngibone manje ayikusasa bathi badanza inkani ngithatha ingane encane lokho okuncanyana lokho kungangithi bonani la ukuthi kunjani bonani la kwengane ungakathintwa ukuthi kunjani bonani la khona ngizothi mangithi wena uthintiwe bese ungithatha mina ngithintwa ngithi bona le ngane uyafana babuze napa ukunje yakhulu ebandleni kuthiwa bekezela namabuthakathaka hayi sendaweni yayi kodwa kuhlungu ukubekezela ingane uyibona ukuthi ayiphili ivangeli uyibona ukuthi ilalela nje noma kanjani nabafana ukuthi sizilima thina Jesu. Amen. Kuthiwa ziyahamba lezi ntombi asinamafutha. Buya ngani yami. uJesu sakulindile usangakufaka amafutha nanko nombulelo bafika bengena amafutha wabafaka uJesu amafutha abashadile namhlanje haleluya uJesu akakubaleli ukuthi wasepha amafutha
akakubaleli ngeke sasakubuze nokuthi wawenzelani ngoba isono vele uma ungakholwa siyakwehlula amen qhubeka Verse 4. Kodwa ezihlakaniphileyo zaphatha amafutha ezitsheni kanye nezibani zazo. haleluya ezihlakaniphile intombi zamkhetha lo Jesu zakhanya zakhanyisa zagoqa satshela umhlaba ukuthi thina sigoqile Hallelujah. Amen. ezihlakaniphile mina ngazi ukuthi ngididwa yini mantombazana akaze ngididwa yini ngoba uyabona uma usindisiwe unoJesu abafana basondele ngisho ukusondela ulandelwa abafana kangaka nje bezoyiphuma nginentombi mina lapho uthandi ingakazi ithintwa indoda njengalomfana ongakazi athintane nowesifazane ngibheka ngelanga ukuthi iqolo linjani sengikhohlwa ukudala mawuhamba ukuthi ngibone ukuthi kusasa uqinisile akukho mina ongehlula nokodwa amen ihamba intombi ewuthandi isinqe sithi idlule lapha ngasesitolo samandiya insizwa zigcwele eThekwini ngibe gate nginqunde ngithi ngunde ngifuna ukubona laba mawungababona uhatshaza igate abafana futhi noma bengabaqhwebe bayababuka bababheka ababheka abafana mawunoJesu bayaflathela bakhangwa inkazimulo baqhopheka babheke Amen. Jesus. nginqonde lapha egate ngithi ngibona idlule emadodeni amasondo ngoba ngangiyifundise nokuhamba ngoba yayintombi ungabafundisa ubathini laba amafutha engekho ungabafundisa ubathini mayinamafutha ngiyifundisa nokuhamba ngithi wena imlenzi ingasondelani uma uhamba ayiqaqani imlenzi uthi ngigade mayiphuma lapha esikoleni ngigade nginconde ngithi babhekele bonke abange ukuthi kudlulani futhi abakhulumi nangalento bayibhemela lento yabo nje bayithulela ngithi ya ndaba mbheke uyongithola kahle bembhekile ngoba iyephi inkazimulo nje obuka abafana kangaka bekubheka nje abafana iyephi inkazimulo thina basamba nentombi ezingavumi nokuthi ngisheliwe basamba nentombi ezingavumi nokuthi nje uke wangivimba kwathi enhlizweni yami ube zakuvimba usondele kanjani emlilweni ngoba lo lesibani sinamafutha siyavutha amen Jesus. amen ake nibuyele kuntombi khuluma nentombi namhlanje nibuyele kuntombi thatha uJesu ngempela uvuma izono zakho ngempela phethe uJesu ngempela uvuma izono zakho ubuyele kuze kuthi noma ngabe uyafika umnyeni ufika uhlanzekile isibani sinamafutha amen bazana amen saphoxeka sikhona einkonzweni bayashada osister bashada no brother ibana sinamafutha sekuyobonakala khona ukuthi amafutha no brother useyasaba ubuza ukuthi amafutha aya amen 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 shilo umfokamo kankwanyana wathi siyahlupheka thina wathi siyahlupheka bahlupheka ngoba sesaba ukuthi yini ngabuza ukuthi amafutha athatha obani ngakafiki mina ayapha amafutha esibanini umbuze uze kubafundisa abankwanyana uthi yebo ningifakele iringi kodwa amafutha awekho ngoba ngathi ukuthi noma ngathi senengane kukhona onengane ezu4 la evangelini wagula wafika ngathi ngithi ngiyamgeza mangithi angisathipi asakunjani angisasondela ngabe ngisasondela abafundisi baba ngabe ngisathinta nangesandla
sivalile ngonyama sithi Hallelujah. haleluya Amen. amen Amen. noma ngathi uphi umshado kulezi ngane zakhe ezufo ngogcuma ngidlulelela itende Nkosi uJesu. amen ngogcuma ngidlulelela itende ngoba ngiyazi ukuthi usesebenzile ongabonwa uthema ethu yakholwa wafika wathatha lesibane esinentambo egcinywa silahla ngaphandle kwalento esitsha esicela amafutha masithi sizalwa kabusha phela sizalwa yonke indawo akukho la kufuneka khona ukuthi lakazi ufinyelela Amen. Amen. Jesu. khobe Verse 5. Umyeni esalibele zozela zonke zalala. Kepha phakathi kobusuku kwamenyezwa ukuthi nangu umyeni phumani niye umhlangabeza. 7. Khona zavuka lezo zintombi zonke zalungisa izibani zazo. Ezizula zase zithi kwezihlakaniphileyo siphena amafutha kwawenu ngokuba izibani zethu ziyaqina. amen kwathiwa nangu umyeni kwathiwa nangu umyeni sefikile zavuka zonke futhi Amen. ayikho eyalala zavuka kodwa maseyivukile futhi sekuthiwa ke manje akukhanyiswe lezi kwatholakala ukuthi ayikhanyi ibani zazo seyicela kulezi ukuthi sipheni lezi nazo azivume ngoba ngeke uvume nobuvijini bakho uyokunika umuntu okade ehambe eyihuhuluza senkholwa iyaphela inkanuko seniphekhona kuyaphela ukufisa abafana ukufisa abafana inkanuko iqedwa izwi likaNkulunkulu uhlale ezwini uhlale emthandazweni uhlale kuzilana ukudla uhlale kudlinzeni ngezwi Amen. Yes, amen. ngeke usitshethu lenkanuko uma wenze njalo Amen. ngisho abafelokazi shumayela ivangeli ngenkathi ushumayela ivangeli uthandazela abantu shumayela ivangeli umuntu nje make wambeka izandla waphila sokuba intshumayelo ya forever leyo uthi hey mina uNkulunkulu nami manje isikhathi senkanuka sisekho la Jesus. kuna inkanuko kangaka nje yila mafoni eniwaphethe Ayabulala. Nkosi yami. ayikho into engayazi nikholwa wafika umyeni eziziwula sinamafutha uzofika umshado uyayisola simtshela amaqiniso namhlanje asishumayela ivangeli simtshela ngamaqiniso Yeah. Amen. uyayisola ntombazane yami thina nje usibona sibe namazinyo nje siyayisola sayisola bamfundiswa sayisola sisi uthola ukuthi usuhudule wahudula wayotshona asuke nje uNkulunkulu athi ngizokulungisa ngizokunika indoda elunge ekudlula wonke amadoda emhlabeni Hey, Nkosi yami. Hey. ngizokunika indoda ezoyenzela yonke into ngale nkathi indoda yenza yonke into wena nembeza forever ngokuthola ngiyanitshela mina phela ngiyanitshela ngithi ngitshelwa yini mina kwamatokwane ngifike nezingane eziwu5 Nkosi uJesu. amazamba namakhabishi namathanga Yeah. imakethe yonke ikhona mixed vegetable ikhona ngayithola ngeza nayo Yeah. kwangimukela umfoko kamadekwane Hey baba. yingakho lezi ngane ngeke nizazi ukuthi akuzona kamadekwane kodwa lonto kimi Awu Futhi Nkosi zami. uJesu. mhlawumbe uzazi ukungizisa ukuthi ngisentabeni mhlawumbe kuyophela sa baba wathengela imoto loyo yamthengela Nkosi uJesu. Awu kimi. awukimi awukimi Nkosi yami Awu Nkosi. awu iplate lali ngasena lutho Oh, Jehova mina usukuba ngazi Hallelujah. ungangaza kasasizi Hey. usedlile usathana wahuhuluza Nkosi yami. wangibeka incwebe ngeke liphele Hallelujah. Hallelujah. futhi simangalisa uthanda lezo ongezona Hey ezakhe bantu. okudlule zakhe Uyingcwele Jesu. akazange nje ngemoto yami loyana usengebhasi ngoba ufikile uvela le emsebenzini ejiya wathi wegugu ungahambi ozongiphelela
Awu Nkosi. Oh, amahloni kimi. Amen. Hayi Nkosi. Noma ngithi ngiyaziba usathane uyangikhumbuza ukuthi uyazi ukuthi wabathatha. Akubona abalendoda. Yafika le ndoda iplate ingasenalutho. Isikhothuluza ngomunwe. Ingasahli ngefork and knife. Sishumayela ivangeli ukuthi bayintombi. Indoda ifikile ngefork and knife. Hallelujah. Amen. Zafika intombi ehlakaniphile zamhlangabeza umnyeni. Zayoyigqoka emhlophe. Hayi Nkosi. Eza namhlanje nasemasontweni abafundisi bayigqokisa ezimhlophe kodwa amafutha awekho. Bekujolwana khona la enkonzweni. Uyazi umfundisi uthi ubrother bani ujola nobani kodwa bogqoka iveyili amafutha awekho. Ayikho into ebuhlungu njengokujolana esontweni. Nalane khona esontweni nithandane khona esontweni nalane khona esontweni abaginqaginqa usathane angaye kwelinye mina kwathi umuntu eshada wayemiswa kwathiwa kwaletha igubhu zamanzi kwathiwa kuletha igubhu zamanzi ngoba sasinawo kwathiwa lethani igubhu. Amen. Usuphika ngangikaze ngihambe nje amagama ushadile namhlanje uyangiphika. Lethani igubhu zamanzi zaletha igubhu mina ngazi kwenziwani zaletha igubhu kwathiwa-ke kumisa ubrother bani nosista bani kwenzela ukuthi osista bani mabewa bathelwe ngamanzi nobrother bani bathelwe ngamanzi basho njalo abafundi bebelola ingane ukuthi ayifele. Hey bani. Enkonzweni yiphi uzoba khona omfisayo ngoba lithi izwi lenkosi ungafisi lithi mase ufisile usulele naye. Sengidlulile amantombazane noma ngabe usune nengane buya kuJesu. Ngiyakutshela njengoba ngisho ngithi khona onengane ezu4 hayi pheshiwe. Amen. Amen. Ungathi usuye emshadweni indoda isikwenzela konke ube naleli inceba mina enginalo. Awu Nkosi. Woza kuJesu qha. Gijima baleka. Uzokhetha uJesu uvumiso lozakho. Vuma ukamadoda angena kulomzimba wakho. Akuhlanza kuhlambulula uJesu ngegazi lakhe. Ngoba waze wayongena emshadweni nalensila yamadoda uyothi uchithiwe, uyothi ichitho. Hey Nkosi. Kanti lensila yamadoda. Noma usuzala ingane uyizala esibelethweni esinensila yamadoda ahlakahlakazekile. Ibonke omngcobo nomtshali nomthembu. Yaxolisa umfundisi wakhe. Awungani ube nomthetho. Hayi kodwa ngeke ngisho ngapha nginganqonya. Konbentshoja. Amen. Ifika ingane kade ugqoka ingubo emhlophe ususahlala isisu sihlala ensileni yebongo ngeyibongo. Jesus. Amen. Onyambozi. Iyaphuma ingane iyakhula ingane umqondo awazeki ukuthi ungakuphi ngoba umqondo wengane wakhiwa uyise. Amen. Eqala ukungena endlini. Eqala ukungena esibayeni. Ezofaka inkomo. Bese le nkomo ikhipha inkomo ezinengqondo. Jesu. Kodwa makwangena abanye kulesibaya iyokhipha amankonyana angena ngqondo. Jesu. Anazi nini usathana ukuthi unenzani. Yaqamba yahlala umntwana udla yonke lento. Ufana namakhosikazi angakhona. Ajole ekhulele. Hamba umuntu ayojole ekhulele umuntu ejole impela ekhulelwe nesisu singane. Aye enyathini. Bahlale lapha phansi kwesihlahla inyathi imphulule isisi inyathi imphulule isisi agcuma umntwana awazi ukuthi njobe egcuma nje uthatha inhliziyo yale ndoda ekhulula. Hey bantu. Uyophuma umntwana nje enebongobongo.
suxakekile suthi bathakatha abantu bayathakatha abantu kanti uwe Amen. akanivume njengoba ingane zenzinja ucaba ngemuva ukuthi kunjani cabanga msuluka dasithandaze vuma izono ukuthi wafika emshadweni isikali sinamafutha na masingasena amafutha achitha kabuphi ukade bazana nangivulele lapha ya Samuel. First Samuel 17. Siyahamba. Nami ngiyaphula. Ngoba ushilo umfundisi wamafuna kakhulu. Umoya wazalwana uyayithiba. Funeka sifunde ukuyithiba. Funda lapha First Samuel 17 verse 34. uSamuel oqala chapter 17 sisihloko uDavid ubulala umfilisti uGoliath verse 34 uDavid wathi kuSawule inceke yakho yayizalusa izimvu zikayise lapho kwafika ingonyama nebhere kwathatha imvu emhlambini ngaphuma ngakulandela ngakubulala ngayophula emlonyeni wakho lapho kwangivukela ngakubamba ngesilevu ngakwahlula ngakubulala Amen. Manje insizwa manje. Angithi uDavid akwensizwa? Jesus. David phela babe izinsizwa bazalwane babe ngathenwanga. Ngixolele isizwe. Akwazi lesingisi. Ha? Kumele bezwa Amen. Babe ngenzonga lokho ke. Babe phila besinsizwa David. Kodwa kuthe insizwa bayisihlangana noGoliath. Yabhekana naye ngoGoliath. Yathi mina ngangena uSileme siphila ivangeli uwedwa nsizwa. uDavid waphila ubunsizwa eyedwa ehlane lusile. Kwathi kuqhamuka izingonyama wabhekana nazo. Azange aqalaza abantu wabhekana nazo. Lithi wayibamba ithi izodla izimvu zikayise. Ithi wayihlephula umlomo eyedwa engekho uyise engekho unina. Amen. Bhekana nesono wena usihlephula ikhanda isono. Bhekana neinkanuko wena uyihlephula ikhanda inkanuko. Kuyinsizwa. Uthi Goliath uzoyidela inkani. Yeah. Mina ngizokushumpula intamo Goliath wafebe. Goliath wayinkanuko, Goliath okufisa abafazi ngiyinsizwa. Ngoba noma ngathi ngiyakholwa ngithi nginoJesu kodwa phakathi esigujini senhliziyo. Bangaka abafazi, bangaka abesifazane singaka umjolo. Ingakho oDavid babekwazi nokuhlephula amabhelo ngoba babengafisi lutho. Babebheke esihambweni ezulwini. Amen. Sazazi lezi insizwa ukuthi sizinsizwa thina. Umuntu esibhekene naye thina usathane kuphela. Akekho umuntu esibhekene naye emhlabeni. Thina sizokwenza sohlephula usathane kuphela. Simjumpula ikhanda thina usathane. Noma ngabe useveza abesifazane sebehamba ngamapaint ngaphandle. Kodwa thina sibhekile thina uGoliath. Ongusathane thina somhlephula ikhanda. Amen. Glory to Jesus. Amen. Oh, hallelujah. Phela cha insizwa. Amen. Phela cha insizwa. Jesus. Amen. Phela cha insizwa. Amen. Ebhekile. Nodanyela kungakho ukuthi babe ngezona insizwa. Kodwa babekwazi babethi thina sifuna kwazeke thina. Ukuthi thina isithombe sakho neBukadnezar thina ngeke sisikho. Bakwazeke namhlanje insizwa zasematsheni. Ukuthi noma ngabe ziyavukelwa insizwa inkanuko. Thina lesibeletho izinye yini kuthiwa yini ngesilungu. Yona leyo ke. Amen. Thina ngeke zothi insizwa mayihlukene nabesifazane. Zothi singalali thina solala shoma ngethane. Thina. Hallelujah. Yeah. Thina. Amen. Abanye mhlanje lothandaza. Insizwa mayilela ilali ihlanganisa imlenze. Insizwa mayilela omunye umlenze ubele omunye ubele. Ilali ibheka phezulu. Mayilela ibheka phezulu ihlafuna imhlathi. Iyacha
ishawu mangcwesha ngaleso sikhathi lele ishawu mangcweshane akufuneka umuntu ozoyiphazamisa Yeah. ngoba uNkulunkulu kukhona izinto ayifakayo la kuyo Hey, baba. ungavumi isikhathi esiningi wenza izinto oyitshela unkosikazi akawuhlafuna emhlathi Yeah. hlafuna emhlathi musaluncenga nina nincenga into ezincane nincenga into ezincane uvuma konke ngomncenga into ezincane sinda ey'ntweni ey'ncane sinda kuyasindwa ngoba abey'ntweni ey'ncane ngizothi ngoba into encane ngengisayidla ulungile-ke mama ulungile nakho sekuyazi ukuthi nje ngizomthelela kuyazi ngiyamazi akasinda ngentweni encane ngamlungisa ngizofuna into ethile manje uyazi ukuthi uma inganginikanga akayitholi into encane sisinde entweni encane sithatha inkulu izinto
Thank you.